Ubonile namhlanje ukuthi ngime namuphi. Awubuyele basisi. Buyela la. Nithathe igama lakhe khona azokwazi ukungena lapha kuthi ayibonge inkosi. Bamondli ngiyacabanga ukuthi uyamazi. Ntombi ligama lakhe liyafuneka lapha ya. Haleluya. Amen. Awuphinde yona leya ngoma beyisho ekuqaleni ayikhumbula. Ncane yenkosi. Umntwana. Haleluya. Amen. Nisayikhumbula? Khumbula. Ngibulisa iy'ntombi insi. Haleluya. Sikhona bazalwane. Haleluya. Awuthi nje isandla sakho. Uthi nje. Haleluya. Awuthi melwane. You are so beautiful. You are so beautiful. Hallelujah. Give me change. Oh. Why? Shout yeah. Hallelujah. Hallelujah. Awuthi thananana melwane. Uthi eh. Uthi hello. Hallelujah. Ake sithi Iyeza. Iyeza. Iyeza mama me. Mama. Coco. My name beautiful. Hallelujah. You are so gorgeous. Hallelujah. Hallelujah. Ake sithi izandla zethu bazalwane. Amen. Ndisekhona. Amen. Awuthi thananana. Uthi ehe. Awubuka umakhelwane bese uyasmayila. Hallelujah. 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 We understand ukuthi sometimes hallelujah. Ngoba smiling. Hallelujah. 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 Engalelekile kwaXhosa. Amen. Hallelujah. Amen. In the name of Jesus. Libize igama likaJesu. Sisamile ngeenyawo zethu. Sisamile ngeenyawo zethu. Sivumeleni. Yethula umkhonzi kaThixo. Umpostoli. Umvangeli. Indoda kaThixo. Indoda egitshelwa uThixo. Umfundisi. Uthisha. Indoda uNkulunkulu abeka umbono. Kulesikhathi nalezinsuku. Phezu yayo. Ngiphumeleni. Ngidedele upastor. Umahlanzo shaleni izandla umoyeni. Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Ngibingelele utata uSiyo egameni likaJesu, pastor, egameni likaJesu Kristu. Ngibingelele bonke omama ney'ntombi ney'nsizwa kulihle igama likaJesu, amen. Igama elingaphezu kwamagama onke, amen. Wonke amadolo ayaguqa egameni likaJesu, zonke izilimi ziyavuma egameni likaJesu, haleluya. Ngimi la, igama lami uSicelo kaMahlanze, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, kahlukene nesono nezono, amen, haleluya. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngithetha ngiyakholwa, ngisindisiwe. Akekho omunye uNkulunkulu omuhle njengoNkulunkulu engimkhonzayo, amen, haleluya, haleluya, haleluya. Praise the Lord, praise the Lord. Sabana akekho ofana naye, amen. Yilo kusazokuba yilo elimile, malibonke igama lenkosi. Ngale izinto ziyashabalala, kodwa igama likaJesu igama elingaphezu wonke amagama akhona, malibonke igama lenkosi. Noma ungaqhamuka muphi uJesu ongaqanjwa ozalwe ngelesi sikhathi, kodwa afani noJesu, malibonke igama lenkosi. Othini izwi kaNkulunkulu wayengulizwe kulizwi. Ulilizwi, yena ungulizwi, malibonke igama lenkosi. Lithi ngaphandle kwakhe akuzange ukuze kuvele lutho, malibonke igama lenkosi. Manje simi ngenxa yegama likaJesu, malibonke igama likaJesu. Noma sihamba sihamba ngenxa yegama likaJesu, noma sithethe sishumayela kungenxa yegama likaJesu, ngoba igama likaJesu amadolo wonke ayaguqa kulo. Amen. Hallelujah. Malibonke igama likaJesu. Akekho ofana noJehova esimkhonzayo. Uthula kubazalwane. Even amakhaya ethu lahlala khona uJesu uyinkosi nomsindisi. Nabantu bangamregret engathi uJesu uwuseless. Kodwa uJesu uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Wehla washona emhlabeni phansi siyathathana malibonke igama lenkosi. Wathatha ijiko, wathatha ijiko uSathane. Wathi uSathane lalela, iy'tshixo ngezami kuzokuvula. Malibonke igama lenkosi. Bese ngivula uJesu akuvali muntu. Jesu walaba khona. Bese ngivalile futhi akekho namandla okuvula. Malibonke igama lenkosi. Ngoba uJesu yena wayekhona. Malibonke igama likaNkosi. Haleluya. Yena ukhona umdala ensukwini wayekhona. Umhlaba ungabasekelwa. Usemnyama pha emhlabeni. Kodwa uJesu wayekhona. Malibonke igama lenkosi. Ngithi wayengulizwi. Haleluya. Wakhuluma ngezwi kungekho lutho. Wavela izinto. Wasinikeza umbuso. Sithi uJesu uyinkosi nanamhlanje. Igama lenkosi. Wonke amadolo ayaguqa kuye. Ngoba he's the Lord of Lords. The King of Kings. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Mangabe ngiyame ngichaza lento. Mangabe lithi izwi uNkulunkulu wonke amadolo ayaguqa. Meaning alikho hallelujah. Asikho isizwe. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Ekuthiwa siyakuba noNkulunkulu waso simkhonze ngaphandle kwaJesu. Amadolo wonke in all nations ayaguqa egameni likaJesu. Even amadimoni abantu abazakhela kuwona ayaguqa. Nabantu abaqedwe ngamagama amakhulu kuwona egameni likaJesu abayaguqa. Haleluya. Uma ngisho lento, yazi abantu basho into encane ukhonza uNkulunkulu odalele izulu nomhlaba. Haleluya. Amen. Buka abantu bazakhela ugode bathatha into bebenza lento abathi art bathatha i-craft work bayibumbe as umuntu. Amen. Haleluya. Bakhothame kuyo. Haleluya. Bakhothame kuyo, bacele yonke into kuyo. Kodwa masekuvela ingxaki bathathe lo nkulunkulu wabo bamthathe babaleke naye. Malibonke igama lenkosi. Babaleke naye kodwa bakubiza ngokuthi uNkulunkulu. Okwethu uNkulunkulu akanjalo. Kodwa uyena osithwalayo ey'nkingeni zethu. Sothi engathi azikho iy'nkinga. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Uma ngathi bazalwane galela emakhanda ethu. Lalela ey'nkingeni asezingeneli thina. Kodwa siya haleluya siyathwala uJehova. UJehova uthi sihamba naye uyasithwala ungena nathi ey'nkingeni akashiye akasale emuva futhi asimthwala uyena ohamba nathi. Malibonke igama lenkosi. Lithi nje uNkulunkulu uNkulunkulu masibuka sisentendeni yesandla sakhe. So asikho isidingo sokuba haleluya nento engiyazela ukuba ngize ngistrugglishe ukuthi haleluya. Malibonke igama lenkosi. Ngize ngithi mina hawu uNkulunkulu Nkosi yami whatever ma haleluya. Ngoba uNkulunkulu wethu ungena nathi enkingeni lapho sihamba khona. Lithi bheka umuntu uIsrayeli akozela kalali akavumi nalonyawo lethu ukuba lishelele ngoba uNkulunkulu wethu abanye uNkulunkulu abakhona bayalala. uNkulunkulu akalali uhlezi 24 hours ebhekile lithi izwi kaNkulunkulu ubheka ababi nabahle noma ungahamba engathi yonke into i-right malibonke igama lenkosi iso likaJehova lisey'ndaweni zonke noma ungathi wena ubona izinto zezebusuku kodwa iso likaJehova it's a camera yiyo malibonke igama likaJesu haleluya iso likaJehova yonke into eyenzayo liyayibona. Haleluya. Noma ungasenzela amakhosi abhini, kodwa uJehova uyakubona. Malibonke igama lenkosi. Ngoba uJehova wethu uhleli 24 hours ebhekile. Amen. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. It is our God. Hallelujah. It is our God. Amen. Amen. Hallelujah. Ake nithi izandla. Yes. Malibonke igama lenkosi. Amen. Malibonke igama likaJesu. likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Kunengoma yami ngiyayithanda, malibonke igama lenkosi. Yabona, basingena ey'ntweni zikaJehova, asizingeneli nje, amen, sihamba physically, kodwa singena spiritually. Malibonke igama lenkosi. Njengoba sishumayela izwi kaNkulunkulu, asithethe nenyama, kodwa sithetha nomphefumulo lo uphethe buhlakahlaka, ohlezi endaweni engcolileyo. Lithi izwi kaNkulunkulu, lithi imizimba yenu ilithempeli likaNkulunkulu. Thetheni sishumayele, sishumayeza beyosoul. Malibonke igama lenkosi, ukuba iguqule ingqondo yakho ibentsha. Haleluya! Wazi ukuthi umzimba lo kuwo umoya kaNkulunkulu, uyithempeli likaNkulunkulu umzimba. Malibonke igama lenkosi. Basingena embusweni kaNkulunkulu. Ngiyathanda lento, ngikhele kwaZulu, amen. Bongena esigodlweni senkosi, uye enkosini. Haleluya! Uqala uyikhahlela inkosi, ungene esangweni, egeyithini, usho, "Ey mhlekazi." Malibonke igama lenkosi. Yena-ke kunendlela lapha eKwaZulu Natali esibiza ngayo, akhahlelwa ngayo inkosi, kuthiwa bayede wena wezulu. Malibonke igama lenkosi. So nami ngithanda ukuhlabela umhlabelo sithi, "Bayede nkosi." Malibonke igama likaJesu. Bese ngiyashumayela, ngihlale phansi egameni likaJesu, amen. Unomhlabelele obayede nkosi yethu. Ngizocela mfowethu uVusi uzongidlalela egameni lenkosi, obayede nkosi yami, amen. Umuntu uma ngabe esigodlweni senkosi esho libayede, ngokuyesaba, uyoyika inkosi. Malibonke igama lenkosi. Ngamanye amazwi uyinikeza imbeko, uyinikeza le attention yokuba inkosi. Malibonke igama likaJesu. Lo mhlabelo luthi obayede nkosi engcwele, obayede wangithwalela, noma ngikuchaze, amen. Uthi obayede nkosi engcwele, wangithwalela umqhele, lo mqhele wahlaba ukuze mina, malibonke igama lenkosi, ngibe nokuthaba noma ngibe nokuvuya. Uthi obayede nkosi yami. Haleluya! Uthi wawungena sici inkosi, wawumuhle hlabahlosi, kepha wazidela konke ngazizono zami zonke. Wabayede nkosi. Lokhu kungimangalisa, yabo, kuyangithobisa, kuphelisa yonke inkani. Yathanda ezulwini. Yabo, ngithanda isamba, ngithanda isamba sishumayeza uNkulunkulu. Haleluya! Engathi kulungisa umphefumulo wakho, kulungisa ubomi bakho. Okhabosh, yabona, uNkulunkulu wethu, bazalwane, masiyabuya, siya ngomoya. Ngiyazwakala manje? Siyabuya ngomoya, asiziyani ngenyama, ngoba uNkulunkulu wethu simkhonzayo ungumoya. Ngiyazwakala, bazalwane? Sikhonza uNkulunkulu ongumoya, ekhonza ngomoya. Uma uya kuyena, phuma kuwena, phuma kuwena, phuma emzimbeni wakho, uphuma ey'ngxakini zakho, uye kuJehova. Ngiyazwakala, mapholo? Uthi bayenza nkosi yami. Ngiyathanda ezulwini kuba. Who am I? Hallelujah! Who am I mangasolisa izulu? Fana bayethe nkosi yami, lenkosi. Hallelujah! Kotho Santa la makhaya. Esakotho. Oh, bayethe. Nkosi yami. Oh, bayethe. Nkosi yami. Oh, bayethe. Nkosi yami. Oh, bayethe. Muhle uJesu kakhulu. Asibaqhwabele izandla bonke abantu sebemotshile egameni lenkosi. Ake sishalele uMongcwele izandla. Amen. Ngiyathanda ukudlula labazalwane nibahle kakhulu. Ngiyanithanda egameni lenkosi. Ake nishayele izandla nibahle. Amen. Romans chapter 12. Romans chapter 12. Amen. Akamlahli umuntu. Yezwa bazalwane. Akamlahli umuntu. Yabona uNkulunkulu se azakwazi nalokushiya ngelinye ilanga. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Ingakho ndihlabela lo mhlabelo othi bayede Nkosi yami. Ingoba ngithandiwe, ngangingelutho, ngangiyinto, ngifana nabo bonke abantu. Malibonge igama lenkosi. It's like uNkulunkulu wangikhipha kwi-dustbin. Malibonge igama likaJesu. uNkulunkulu wangikhipha lapho, wangivuthulula. Amen. Wazongibeka ukuba nami ngimkhonze, ngifaneleke. Ngangingelutho. Ingakho lo mhlaba ngiyathandwa ngingubani. Amen. Angiqhamuki nasemndenini odumile, angiqhamuki nasemndenini omkhulu, kodwa ngiqhamuke emndenini omncinci. But uJehova wathi no, wena uzoba sisikhonzi sami. Malibonge igama lenkosi. Angikhonzi uNkulunkulu ngoba ngihlakaniphe kakhulu, ingoba ngibanjiwe. Amen. Amen. Ngithandiwe uJehova. Manje ngimthanda ngento eyodwa. Izwi lakhe lithi I will never leave you nor forsake you. Malibonge igama lenkosi. UnguJehova ongasoze wangilahla wangishiya. Yezwakala makholwa. Nginebrother yami la uMbuyiselo. Amen. Mase ngithethe ngoBuyiselo kafushane. UBuyiselo uNkulunkulu usincede ngendlela ezifanayo naye. Amen. Ake ngidlula kulento. Yabona uMbuyiselo esindiswa ngi spiritual father kuyena. Amen. Ngasindiswa kuqala sekunexesha uMbuyiselo walandela. Amen. So uNkulunkulu wangiblessa ngaye negama lakhe uBlessing. Hallelujah. Wangiblessa ngaye. Amen. Kuhambe kwahamba esikhathini uhamba kweminyaka sahamba naye sagulela abazali sobabili. Yesu bazalwane. Wakhuluma uma wami kuqale walandela umamakhe wagula. Hallelujah. Sasindawonye sihamba kanje malibonge igama lenkosi. Wazathi uma wakhe sicela ngicela ukumnikezela ezandleni zakho uMbuyiselo. Amen. Uhambe nawo ungayishinda wayikhathazeka kabi ngabe ngihle ngibona ngingedwa engamboni yena. Amen. Sabe sishumayela izwi kaNkulunkulu. Thothi libaleke sihamba ama long distances. Amen. Siyoshumayela noMbuyiselo. Malibonge igama lenkosi. uNkulunkulu wasinceda. Uthe magula uma wahamba kuqala uma wamasweleka ngo-2003. Amen. Ngithe kade si-celebrate usuku lokuba ngizalwe ngoFebruary. Wasweleka uma nge-26 wasweleka. Wangizalwa nge-15 zikaFebruary mina. Amen. Wasweleka nge-26 uma wasweleka ezandleni zami. Yezwakala bazalwane. Amen. Wathi uNkulunkulu angisoze ngakulahla, ngisoze ngakushiya. Noma ngahamba umamakho, mina nginguNkulunkulu wakho ongasoze akulahla kushiya. Amen. Sesakhuleka noma kaMbuyiselo walandela naye, balandelana. Amen. Babe ezwana futhi kanjalo. Hallelujah. Bathi uNkulunkulu ngento engithanda ngaze angaze silahle. Siyabulela mongcwele. Siyabulela. Ngenkathi uma ngithetha lento, the time kulungiselwa kuma preparations ukuthi kufihlwe uma wathi kwi Friday kuzoba khona umlindo. Amen. Amen. Bakhona engangoyilungisa somewhere. Uma ngibuya ntambama selithanda ukuhatshana, selithanda ubamnyama. Ngilandela omama abayi-3. Labo mama ngibalandelayo ngize emveni kwabo sithi ngiyaleqa-ke ngileqa ekhaya ngoba ndimi okhoyo obheke izinto. Amen. Mangileqa bese ngithi thinti ndimi kancinci ngithi ngilandele ngibalandele ngifuna ubagqitha. Amen. Bayathetha. Uthi omunye kubona olosihlanu kuzoba umlindo. Uthi omunye kubo bayathetha. Uthi omunye ngizolo sibone ukuba le ngane izokwazi ukuqhubeka kana ngoba every day behamba nomama wayo le ngane yesontweni. So sibone izokwazi ukuqhubeka na. Ngoba ashiye, haleluya. Asabe evangelini bazalwane kumnandi. Amen. Kukho abantu esithi sihamba babengathandi bethi no ngeke baze bakwazi ukuphumelela. Bangalimali enhliziyweni zabo kuba ngivile le ndivile le nto. Ngathi ake ngijike manje ngihambe ngenye indlela, ngahamba ngenye indlela ngaqhamuka sengibuka kanje ngemva beza ngangena ekhaya. Amen. Abazwanga uba ndayiva into babeyithetha. Amen. Kodwa namhlanje ngikholwa engathi ngiyahlanya ikhanda lami. Malibonge igama lenkosi. Ngoba nahamba noNkulunkulu othi angisoze ngakulahla, angisoze ngakushiya. Ngoba nti bangakuthatha kodwa uNkulunkulu wami akakulahli. Ngoba nti bangakulahla kodwa uNkulunkulu akakulahli. Noma engathetha ungabe uyisilima kodwa abantu uNkulunkulu wathi akulahli. Kodwa labasindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Yilamandla esihamba ngawo evangelini. Kuyezwakala bazalwane. Asambi ngoba sizihambela, kodwa sithola uJehova noma libestophisa ngamagama noma ngamazwi bethetha ngathi kodwa yeza isimisi ukuba singazi ukuthi uJesu uyinkosi noma bethetha kodwa sithi uJesu uyinkosi siqhubekele. Jesus. Bayibona iminyaka ukuthi sakasibone ukuthi bazowuqeda neminyaka emibili. Bayibala baze bakhathala esikoleni. Amen. Bangena esikoleni sakasibone ukuthi uzokwazi ukuqhubeka. Waphela izinto zezwe kade zimbambile. Kodwa uthi uNkulunkulu wami ngisoze ngakulahla ngisoze ngashiya. Laba ngakhanta bakhanta usuku. Baqhubeka ke bakhanta iviki. Baqhubeka ke bakhanta inyanga. Nabaqhubeka ke bakhanta iminyaka. Kodwa uNkulunkulu wethu uthi nawe usuku nosuku la uhamba khona istep osinyathelayo ngilapho nestep malibonke igama lenkosi. uNkulunkulu wethu unjalo akashintshi uyena namhlanje naphakade. He is the Lord of Lords, the King of Kings, Master of Masters. Hallelujah. That is our God. Jesus. Moya wenyaniso. Amen. Malibonke igama likaJesu. Hallelujah. Samela thithi bazalwane, la emakhanda siyaphambana. Kodwa siyazi ukuthi i-destination yethu injani. Hallelujah. Sibheke empilweni yenu bazalwane, ukuthi size sibone uNkulunkulu. Asizugcina la noma engathithi siyafana nani, sizungqusu kanye nani, kodwa siyindawonye. Uma ungakholwanga, i-destination yethu ayifani. Siyabulela Somandla. Siyabulela Somandla. Moya wenyaniso. Hallelujah. Awusoze wakwazi ukushaya ithikithi ye-train uyoqabela i-plane. Yozwakala bazalwane? Amen. Ukuphangela ka-Metro Rail awuholi kwa-Department of Education. Yezwakala bazalwane? Uhola la usebenzela khona. Malibonge igama lenkosi. Nemiholo yethu ayifani. Nokuhamba kwenu anifani. Nokunxiba kwenu anifani. Ay Nkosi yami. Siyabulela Moya. Oh God. Oh hallelujah. Umhlaba wethu lo mhlengi ungubani na? Hey, malibonge igama lenkosi. uJesu akekho omunye cha. Lithi ubuze uphinde ubuze wenzani weze wehla wafa. Malibonge igama lenkosi. Uphi namhlanje usesimele ezulwini. Romans chapter 12. Cela ngifundele ngesixhosa. Amen. Amen. Romans chapter 12 verse 1 ithi inhloko yendaba ubomi obutsha alwane ngeemfefe zikaThixo ukuba niyinikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo elingcwele elikholekileyo kuThixo inkonzo yenu ke leyo yasengqondweni kanjalo ningaminisi okweli phakade manibe kumila kumbi ngokuhlaziyeka kwengqiqo yenu ukuze nikucikide into okuyiyo ukuthanda kukaThixo okulungileyo okukholekileyo okuzalisekileyo. Linegama engilithandayo lapha ngithi su awuliphethe bhuti Mondli. Amen. Awungifundele. UNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukukhola kwenu kokuqobo. Qhubeka baba. Qhubeka baba. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Amen. Awukhuleke sisi. Baba wethu oyingcwele, owethu amandla onke, nani Baba izwi lakho, Baba vula iinhliziyo zethu, vula iingqondo zethu Nkosi. Sisaphulaphula ibe nomntwana wakho Nkosi, esalithetha izwi lakho. Yiba nguThixo Nkosi yami. Izwi lakho liyimephu yasekhaya ezulwini. Baba khopho siyakhona Nkosi yami ngaphandle kwezwi lakho. Amen. Amen. Hallelujah. Umpostoli Paul la ndisandisa ukudla xesha. Umpostoli Paul la unubhalela ibandla labaseRoma. Amen. Kule ndaba engithanda khona kakhulu lekhuluma ngengqondo. Amen. Kube inkonzo yasengqondweni bazalwane. Amen. Kodwa kuqala into efuna yenza kunikelweni. Imizimba ibe inikelo ephilileyo kuThixo. Malibonge igama lenkosi. Amen. Kunento eyenzekalayo uma sewunikela umzimba wakho kuNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Kunento engithanda kakhulu. Iyaguqulwa ingqondo ibe ntsha. Moya wenyaniso. Wazo nje bazalwane. Iyaguqulwa ingqondo ibe njani? Wathi yaguqulwa ingqondo yabantsha. Hallelujah. Ingane nkathi uzokwenza okuyintando kaNkulunkulu. Sabulela Somandla. Ngathi angizwa bazalwane. Angiva. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nihlolisise izinto zikaNkulunkulu, nihlolisise izinto zikaNkulunkulu ngoba ingqondo senjani iguquliwe yaba yintsha. Ingakho kulabantu namhlanje engasoze ngakwazi ukuguquka mina ngezinto engizithanda kabi engasoze ngaziyeka. Malibonge igama lenkosi. Abanye bayakholwa phakathi basindisiwe, bathi basindisiwe kodwa ingqondo zabo aziguqulwanga. Moya wenyaniso. Sabulela Moya. Basele mbuzo ubona lo mbuzo lo umntwana omncinci lo ubuzayo. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Asisilahlele izono. Ngizona bazalwane. Thina inyama yethu yasithanda isono. Kodwa ngenxa yengqondo eguquliwe sihlolisisa izinto zikamoya kaNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi. Bese yaqubuka umoya ongcwele kuwena. Lento engikhulumayo high great. Malibonge igama lenkosi. Kuwena ikutshela umoya ongcwele ukuthi no, uhamba ngendlela wrong. Uthatha into wrong. Uhleli nabantu aba-wrong. Ngoba seyiguquliwe ingqondo yaba yintsha. Kunabantu ababelama-service athi 25 years service. Malibonge igama lenkosi. Ngikule nkonzo kodwa ingqondo yakhe ayiguqulwanga. Ngiyazwela makholo. Somandla. Yes. Jesus. U-24 years old, it doesn't mean anything. Malibonge igama lenkosi. Uma ingqondo yakho ingaguqulwanga uzodla isono ngo-fork and knife. Ulale ngesono uvuke ngesono ngoba ingqondo yakho ayiguqulwanga. Ayikho intsha. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Ungacabanga ukuthi wena uma uphenduka uzokholwa, uzohamba ngokwengqondo yakho nangokucabanga kwakho nangomngcingo yakho, kodwa ingqondo yakho uma iguqule kahle awuzukuzihambela, uzowuthola umoya ongcwele. Izinto lesiyethanda kakhulu umoya ongcwele uyena ozokuyekisa zona. Sabulela Moya. Hallelujah. Sabulela Somandla. Mahlanze. Moya wenyaniso. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Abanye bajola phakathi esontweni. Uvumelana umfundisi yakhe. Umfundisi wakhe ingqondo yakhe ayiguqulwanga yayintsha. Ingakho ingahlolisisi izinto zikamoya. Basibone izwi lingithi thina. Ahlolisisi izinto zikaNkulunkulu ngoba usesengqondweni zakhe indala. Akalahleli izinto ngoba ingqondo awukho kuye. Ayibasebenze izwe. Somandla. Sabulela Moya. Wo Nkosi yami. Amen. Uyanisile. Hallelujah. Kube khona izinto abazenza kahle esontweni zikwengathi zizinhle nje. Amen. Usathane uzihombise kahle engathi zinhle. Amen. Bathi lalela, athi umfundisi lalela. Mawunenkwenkwe nje enye ethandana nayo, it's fine. Igama lakho. Noma ungayi boyfriend eyodwa, it's fine. Hallelujah. Belinjalo-ke silazi. Babuza bathi no, awukahle. Amashidi amhlophe amabili ayakwazi ukungcolisa. Let me tell you this. That is nonsense. Guqula ingqondo yakho ibe njengokuthula uqala ukuguqula ingqondo. That is nonsense. Iyo amashidi amabili ke vele ngiyangcolisayo. Namashidi nini? Sabulela Somandla. Ngiyanceda bazalwane. Ngoba umele bukaThixo. Lalela. Amen. Yabona wasosindisiwe guqula ingqondo. Akhathaleki noma uyanxila. Malibonke igama lenkosi. Kodwa methetha nawe umntana. Beyiguqulwe kahle ingqondo. Umzali wakho. Siyabulela Somandla. Jesus Christ. Ungakulindi usuke kini. Uzoguma guma la. Malibonke igama lenkosi. Ngoba uthi uma vele uyanxila uma ungamlalelanga umamakho. Ethetha nawe. Mnikeze i-attention, that's your mother. Yokwazi ukuhlonipha uThixo ungamhloniphanga yena. Siyabulela. Jesus. Siyabulela ngongcwele. Malibonke igama lenkosi. Ngoba ngihlephulele kancane. Yabona umama ngabe ngithetha ngaye. Amen. Ngale kungikhokheli wami mhlambuluka kuye mina. Malibonke igama lenkosi. Ukuthi neteliti ngolivama besihleli naye sihlezi isikhathi esiningi neteliti ngenzithi. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kodwa besisazi isikhathi sonkonzo. Ngoba ingqondo yami injani? Ihlanzile. Hallelujah. Ingqondo iguquliwe. Bethe ngikuke, ngiyaguka ngingena emabhizeni ngiyapheka. Amen. Malibonke igama lenkosi. Ngoba ingqondo injani? Iguquliwe ingqondo yami seyintsha. Imzimba wami kunikele kuThixo. Uyasazi isikhathi senkonzo. Lalela, mayiguqule kahle ingqondo yakho. Awuzuzambela wena. Uzohanjiswa umoya ongcwele. Labantu bazokoyika, labantu bazokuhlonipha noma bahlonipha. Amen. Malibonke igama lenkosi. Yabona ivangeli bazalwane, ihlanjalazwa abantu bengathi ivangeli into nje. Haleluya. Ephama nento ebukeleka phansi. Lalela bazalwane, ingqondo mayiguqule kahle kumuntu. Amen. Ubu asifani nabanye abantu. Noma singadla umphongolo kanye nawe, sidle nawe umngquzu, kodwa sifani. Somandla. Siyabulela ngongcwele. Jesus Christ. Haleluya. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Yabona indawo yaseNoha idinga abantu abazonikela imizimba yabo iminikelo ephile kuThixo. Haleluya. Ingqondo yabo iguqulwe ibe yintsha. Lithi izwi kaNkulunkulu umuntu maseKristu wisidalwa esisha. Konke okokuqala kuyadlula kuvela izinto ezintsha. Abantu ungalaleli, uqale manje ulalele ekhaya. Haleluya. Bathi uma yolalela ingane ayihambi kanje uthi uyathetha umama. Malibonke igama lenkosi. Uyathetha umama, umnikeze attention, umhloniphe umama wakho ngoba ingqondo yakho seyiguquliwe. Izinto zakuqala edlulile manje. Malibonke igama lenkosi. Iphini lomfana inkwenkwe bese iguquliwe ingqondo yakhe, uyanikela umzimba yakhe Kristu. Ayihambi njengakale, ayihambi nabantu abenza umhlobonga. Malibonke igama lenkosi. Abakhekezayo, kodwa umuntu uyaguqula athanda ukuhamba inkonzo. Oh hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. uJesu wami uyaphila. Nginakosa. uJesu wami uyaphila. Uyaphila. Igazi lakhe, igazi lakhe linyala. Hallelujah. Hallelujah. Yabona uNkulunkulu masefikile ingqondo yakhe iguquliwe. Uthi uhamba esitradweni ingqondo yakhe iguquliwe. Hamba uhlabelela ingoma. Hallelujah. Kuvuka umnqina ngaphakathi kuhamba wedwa. Hallelujah ngoba uJesu usaphila. Uthi igazi lakhe lingqobene. Hallelujah. Khona umhlabeleli engikuthandayo uthi amen ehlo. Malibonke igama lenkosi. Uyasusa umthwalo engqondweni nasenhliziyweni yakho, ususa umthwalo. Amen. Ayiklini uNkulunkulu ingqondo, ayiklini, ayiklini. Noma ngabe ade unothi ulele ucabanga amankwenkwe ebusuku, ngoba ikliniwe ingqondo. Amen. Qale manje ungacabanga amankwenkwe, ucinge ngenkonzo. Haleluya. Uvuke ebusuku. Haleluya. Uvuke ebusuku uthandaze. Yezwakala abakhona. Haleluya. Asebenzela abayelenge. Uthole umthwalo ususiwe. Angisehleli ngisusona angisona ngikhomoka yesona. Kodwa ngingumntwana kaThixo. Ingqondo yami ibhukuliwe. Amehlo ami avuliwe. Umthwalo wezono wasuka. Siyacela mongcwele. Moya wenyaniso. Oh Nkosi yami sizala. Yabona uNkulunkulu wethu bazalwane. Yabona uNkulunkulu wethu. Ayimuhle mani. Hey. Yabona uNkulunkulu wethu muhle. Haleluya. Kunabazali namhlanje abangafuni ingane zabo zisindiswe. Abantu athi kusindiswa abanye abantu kuyabathi abathi iyafa imizi. Oh Nkosi yami. Athi wafa umuzi wami, yazi ingane zami ziyasindisiwe. Zingekubonze abantu abantu basindisiwe. Oh Moya. Ufile umuzi bekusavunga. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Ngamanye amazwi bavuyela ukuba ingane zabo ziqhekeza imizi yabantu. Zibavuyela ukuba ingane zabo zitya ama-drugs. Oh Moya. Yes. Oh Nkosi. Ingane zabo zamaphoboka ethaveni. Imali anikezwa yona iye ethaveni. Malibonge igama lenkosi. Ngoba kunento embizela ethaveni. Ingqondo yakhe ayiguqulwanga. Siyabulela Somandla. Kodwa meqala esindisa umntwana athi wafumuza uyavuya mangabe ethaveni. Oh Moya wenyaniso siyabulela Somandla. Melithi uNkulunkulu konke okuqale kuyadlula, kuvela izinto ezintsha. Amen. Mabonke igama lenkosi. Thina lithi izwi uNkulunkulu asiboni kusila, kodwa sizinhloko. Siyabulela mongcwele. Nkosi yami. Mabonke igama lenkosi. Hallelujah. Kwakunendawo engithandayo, ufunda incwadi kaLuka. Lithi kwathi endodaneni sekusile kuyo, sekusile nizwe kahle, sekusile kuyo. Yaqala ngokuyathi ngizawukuya kutata. Lithi ngonile. Seyibhubhunile ingqondo manje yabona no no no. There's into wrong. Amen. Ayobe into encinci uba utye nehagu, ihagu uyayazi. Usingama. Yo. Malibonge igama lenkosi. Nangabe kuyisela ihagu ukutya nawe uyabaleka uye kunye ihagu. Yabona singakokholwa uNkulunkulu usikhiphe into enjalo. Uma ngihlebele. Niyayazi utshwala lomqombothi. Utshwala the African beer. Amen. Ngase kuthiwa uyinika intsha injalo yanto. Ingakho kulinganiswa ngelentuze ngehagu. Amen. Ingalinganiswa. Boyinika inja leyanto ngayitsha. Ayidli nje tu. Kodwa ihagu itshala. Namanga yini? Uthetha inyani. Ukuthatha phela ifake esitsheni ubona ukuthi izawutsha inja. Kuzawuthi ihagu. Yabona bese igugu my God, bese iguqulile ingqondo, ukuhluzeka izinto ezinjengalalezo, uthi ngeke ngisakwazi ukusala nani, angisezukwazi ukuhlala nani, angisezukwazi ukuhlala nezihagu, ngithe nezihagu, ingqondo yami iguquliwe, I'm a new creation, ngicinga ngezinto ezintsha. Hallelujah. Siyabulela Somandla. Ah Nkosi. Siyabulela Moya. Hallelujah. Amen. Ake nithi bazalwane izandla. Hey Nkosi. Sesidala ezintsha sihamba nje sikhululekile. Malibonge igama lenkosi. Nikezwa bazalwane? Amen. Angihlushwa namakhona. Amen ngiyacabanga ngithi nje ngeTurban ngine-girlfriend yabaya angibezwa. Anginayo. Amen. uNkulunkulu uzonginikeza owami ngexesha eliyilo. Siyabulela Somandla. Malibonge igama lenkosi. Nothi ukuthi bazalwane ngenoma right nawo bakwazi ukuza thina bafike bacela uthando. Asinalo lezwe. Siyabulela Somandla. Siyabulela. experience. Ngibe nengxaki from high school, ngiba nengxaki. Amantombazane ngicela bangithanda. Ngise hallelujah. Anginaso, my God, anginaso isizungu salokho. Anginaso isithukuthezi. Yayiva. Jesus. Yazi nabantu abaqala ngezinto zokugcina baqale ngazo. Uzothi ufike ngenkathi safuna ngabe uyaqala ke ngoku. Bese uyaqala uyahluleka unaye ngeke. Ewenyaniso. Umenza bazalwane unikele imizimba yenu iminikelo ephikileyo. Lento bazalwane ayishiwo yini kodwa wengwele kini nongihambele. Yezwa bazalwane. Nala ngithi khona umoya ingwele ufika ngipick up ngihambe. Mabonke igama lenkosi. Abantu bedinga khona ukuthi nisawa athi umoya ingwele wena ngizokuthwala. Ewenyaniso. Nengiphenduka ngizoshiya i-girlfriend yami, nengiphenduka ngeke ngishiye i-boyfriend yami mina ngeke. Lalela, usesengqondweni zakhe kokuqula ingqondo yakho. Noma ungafakaza thola baningi abafakaza bengahlukene nesona. Uma ungaphila impilo engcwele uzofunaswe forever. Jesus. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Mina ngeke nje. Ngingathanda ngicela ukusindiswa ukuthi i-girlfriend yami wena. Sesengqondweni zakho. Sengizovala. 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 Sengizohlala phansi. One day ngise-Bergville. Ngisesingcwabeni ngiyayithanda lento. Ngisesingcwabeni. Mangisesingcwabeni ngiyayibona i-program. Nginikeza i-program. La ngithatha i-program ngihamba ngayo. Ngibabuka abantu bese ngiyemuva kwi-program. Kunebali elalibaliswe pha engalithandayo namanje ngiyalithanda. Amen. Kunamadoda ayi-2. Amen. Ayahamba. Le eyesibili kubonakala ama-steps kuyo. Kuzwakala nezwi. Kuyathethwa apha. Le iyabonakala bahamba hamba phi kwehlabathini nithi ngeke uhexa sesantini. Ma behamba ayabonakala ama-footstep. No siyabonakala inyawo la. Nezwi liyazwakala kodwa kubonakala ukuthi ubani. Amen. Amen. Malibonke igama lenkosi. Behamba lobonakalayo. Amen. Amen. The visible man ibuza lo. Hambe hambe hamba kuyaphela ama footsteps. Ngaba abantu angabu 4 kodwa abe 2 kanjalo 1 2 1 2. Amen. Mayibuza lana awungixelele wethu. Ngihamba ngihambe ngibuye ngingakuboni ama footsteps angiwabonakho. Kwenzeka ntoni ubungishiye ngoku? Oh no, lalela. Wena akuwena lodwa uhamba lapha. Ndimi okade hamba. Bongeke ukwazi ukweqa lapha. Amen. Kunendawo esisihamba singe malibonke igama lenkosi. Esingakwazi ukuzihamba. Kodwa kuzona siyathwala umoya ongcwele. uNkulunkulu wethu. Amen. Amen. Abanye basidobela line ababovu. Bathi ngeke sidlule. Ngezwakala khona. Amakwela umgcobovu bani Umgcobovu, yes. Bathi ngeke sikwazi ukugqitha. Kodwa umoya ongcwele Nkosi yami. Jesus. vele uthi uyagqitha. Noma ungathumela ngey'lwane ebusuku. Jesus Christ. Ngezwakala. Noma ungathumela ngey'mpundulu ebusuku. Siyabulela my God. Uthumela ngomamsosi. Hey Nkosi yami. Hey ngihamba nomkhaya. Uthumela ngotikoloshe ebusuku ngilele. Uthi ngokubana ngilele ngiyahonga ngoba uzongihona. Mongcwele. Kodwa umoya ongcwele awulele. Awudonsi futhi kimi ngikwazi ukulwa mina. Kodwa ngikhiphe ikhala umoya ongcwele azibeke kimi. Ngibe ngazo. Nendlela ngigithe ngazo. Ngabonga igama likaJehova. Ngoba sihamba nendoda engalali. Hey. Hallelujah. Uhamba nomkayo kuyokwenzeka. KunoYesu. Malibonke igama lenkosi. Uthole nje ukwazi ukuzihambela. So ingakho ungahambi ke wena lapha. Ndimi okade uhamba lapha. Ngeke nonke ukwazi ukugqitha kwelani ndawo. Bekuyingozi kakhulu. Malibonke igama lenkosi. uNkulunkulu wethu usithanda kanjani xa simele ngeenyawo. Lapho kukhona Empilweni yakho mhlawumbe bengakafinyeleli isikhathi sokuthi impilo yakho iguquke ibe nje. Ngifuna ukuthandaza nalo yedwa noma babili othi, Nkosi, ngilizwile izwi lakho ukuthi angikwazi ukuhamba endleleni if ingqondo yami ingaguquliwe yabantsha. Angibuye. Let me tell you this, ukuthi uJesu akakagive up ngawe. Ngempilo yakho uJesu akakathi it is over, but uthi uJesu, now I'm going to start a new thing. Mantaporoboboshete makhala baba. Ake sithi buya kana buya buya Singathandaza. Close your eyes and just open your heart. Ngifuna ukuthandaza kanye nawe. Kodwa kumele siguqule sibe sisha. UYesu uyivulile izandla. Uyivulile izandla uYesu. Kubakhona bathi, Nkosi, I need your touch once again. Ewe ngiyakholwa ngalimala along the way. I want to pray with you tonight. This is your day. This is your night. Ngifuna ukukhuleka. uNkulunkulu akubusise, my brother, ngaphambi sakho. Uma khona omunye othi, Nkosi, I need your touch. Angikhulumi ngomuntu oza zonke iy'nsuku la ngaphambili. Ngikhuluma ngomuntu oqala ngqa namhlanje ukuza kuYesu. Woza ngaphambili, mfowethu, sokhuleka. Ungeyiki, ungeyiki wena phambi isandla sakho. Woza, mfowethu, woza, my brother, woza. Buya. Ngiyathanda labo bangaphambili basho lo mkhuleko if be serious bephambi baThixo. If une-joke ungaphindela emuva. We are serious here. We are in business with God. Funa sisho lo mthandazo, sithome izandla zethu, madoda. Sithi, Nkosi uJesu. Silizwile namhlanje izwi lakho. Bawo siyabonga. Sekumile mfana ngithule ngesikhathi sifana amehlo ngaphambili. Nixhome izandla zenu kakhulu phambi kaJehova. Baba wethu ongcwele bazokuwena. Baba uthe ezwini lakho umuntu kumeza kuwe babufumana idlelo. Baba phezu kwempilo zabo ngiyathandaza ngegama likaJesu. Moyingcwele baqinise ubamise ngegama nangegazi likaJesu. Kumakhamandela onke I spread your blood in the name of Jesus. So, zizobabeka izandla egameni likaJesu. All the pastors. Yes. Ngifuna ukukhuleka nalo muntu lo ohlushwa isibhobo nga la isibhobo angazi yini isibhobo ngesiXhosa. Yini mama? Oh, lo ohlushwa isiqobo samaka. Ngifuna umama uzothula umngqina ukuthi uThixo umenzeleni. Ndime kule ndawo ke ndizophakamisa amandla kaThixo. Njengoba sekushiwo kule ndawo kwathiwa makuze umntu onesibhobo esiqaqambayo, ndingumntu onaso futhi ke ndibekwe izandla kule ndawo ngomthetho wam ndinaso futhi ndiyangqinwa ukhona intombazana engummelwane wam. Ewe, ndisoloko isazi ukuthi ndigula sesi sibhobo siphakathi kwamagxa. Amen. Ngondiyeva ukuthi ngose ndime kule ndawo ndibekwe izandla ngutata, ikhona into endiyivayo exibilikileyo. Amen. Siyabulela kakhulu. Bazalwane, akuyena umbuyiselo osiza abantu. Mama walapha ecaweni ngezihlalo asiboleke zona abazalwane iy'tulo. Cela ke simbethele izandla kakhulu. Siyabonga abamelwane bethu indlela abasiphethe ngayo kakuhle. Amen bazalwane. Izolo sifikelwe zindwendwe, asinamaplate, sinamaplate nje only 5. Njengoba nathi so-5 ithimi namaplate ethu awu-5. Sanceda umama wethu laphaya khabo ka-Anele. Amen bazalwane. Kulo Anele ke nimbethele izandla umama wethu. Nisiphethe kakuhle bazalwane. Mina andisahambi apha. Hayi kwalungile bayahamba babuyela eDurban. Mina ndisaya eDurban.